Ake sin update la. Niyamkhumbula uMhlongo. Ubaba uMhlongo lona uSipho Mhlongo. Umdidiyeli wamabutho kwaZulu wonke jikelele. Nansi ke update. Engena manje zithi uMhlongo usexoshiwe. uMhlongo usexoshiwe esikhundleni sokuba umdidiyeli wamabutho kwaZulu. Akaseyena umdidiyeli wamabutho ubaba uSipho Mhlongo. Nangu lo owayengibizela ama media briefing onhlaka production namantombazana angagezi laphana ehambe ekhuluma ngami laphana konhlaka production. Usexoshiweke bengilindele phela ukuthi onhlaka production bazobuya phela bazona update ngoba ibona ababegugusheka nobaba uMhlongo lana benza ama media briefing bethi bazama ukufunana nami. Imxoshileke indoda le ayethu uyayilwela ethulwela yona against mina imxoshile njoba sikhuluma nje use umuntu phaqa akaseyena umdidiyeli webutho likaZulu uxoshiwe uSipho Mhlongo. Kanti ke bonke laba ababekade bezwana noButhelezi ubaba uButhelezi ubaba uMangosi uthi uButhelezi bonke labo ababekade besondele eNdlunkulu ngenxa kababa uButhelezi engena manje zithi baxoshwe bonke. Baxoshwe nje bonke laba ebebesondele esilweni ngenxa kababa uMangosi uthi uButhelezi. Kusukela kumdidiyeli wamabutho nabo bonke laba ebebekade beseyikhundleni laphana besondele eduze kwesilo behlangene laphana benza media briefing bethi bazama ukufunana nami bengisongela bethi bazongiqondisa bazongithinta bazongibulala bekhipho 20,000 beyiteki bethi akufunwe mina bonke. Ubaxoshile lo ababeyitshela ukuthi balwela yena ubaxoshile bonke. Awusuka nini yeka izodlala iTV wathinta uMakhanya udakwe yini wathinta uMakhanya udakwe yini wathinta uMakhanya udakwe yini wathinta uMakhanya udakwe nginhlula mina awuyadlala mina ngingqonqe engqondonqonde enqoba ngokukhasha qala ogqokweni ibaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhaze nina izibongo zami zi-interpreteka phambi kwenu izibongo zami incazo nje ukuthi zisho ukuthini ezami izibongo ziya interpreteka nje automatically phambi kwenu inini eseningachazela mina ukuthi zisho ukuthini izibongo zami. Nina sengangichazela nina seningabhala incwadi ngami nina nichazele nje abantu abangazi ukuthi zithini izibongo zika Max umfoka Makhanya. Nina seningatolikela abantu ukuthi izibongo zika Max umfoka Makhanya zithini zisho ukuthini. Ya uSipho Mhlongo uxoshiwe kwathiwa gede eNdlunkulu phuma ebuthweni likaZulu akaselutho. Bengithi nje angini update bakwethu kuloko ukuthi ningasali ezindabeni ezivutha be. Thank you.